Yile nhliziyo ebhibhayo, yilamanxeba asemzimbeni kimi, awubufakazi bokuthi empini yothando ngibuya khona futhi bengisekhaleni layo. Ayi! Yile nhliziyo ebhibhayo, yilamanxeba asemzimbeni kimi, awubufakazi bokuthi empini yothando ngibuya khona futhi bengisekhaleni layo. Ungayifanisa neyaseNcome la kulale khona idumbu zeyinhliziyo ezigabaleki egameni lothando. Usukuma owesimame obexegelwa yisimilo wathembisa owesilisa obenamaphupho amakhulu okuvusa inxiwa likayise. Wamthembisa, wamthembisa, wamthembisa ngolwaphakade uthando. Owaphetha ngokuthi bayohloliswa ukufa, ukufa okwafa nabafayo nokufa kwenhliziyo kwadala iy'londa engapholi ezibhebhayo kwabaphilayo. Yilamanxeba asemzimbeni wami, yile inhliziyo ebhibhayo, awubufakazi bokuthi empini yothando ngibuya khona futhi bengisekhaleni layo. Ayi!